Today we're going to learn in English and isiZulu. Hello, kids! When I say hi, you say hello, hi. Hello. Hi. Hello. When I say hi, you say hello, hi, hi. Hello. Hello. Hi. How are you? I'm fine. What's your name? I am Zuri. How old are you? I am 7. When I say how are you, you say I'm fine. How are you? I'm fine. How are you? I'm fine. When I say how are you, you say I'm fine. How are you? I'm fine. Hello. Hi. How are you? I'm fine. What's your name? I am Shawnee. Goodbye. Bye-bye. When I say goodbye, you say bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye. When I say goodbye, you say bye-bye. Goodbye. Bye-bye. When I say hi, you say hello, hi. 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 When I say goodbye, you say bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Sanibonani bantwana. Uma ngithi sawubona wena uthi yebo, sawubona yebo, sawubona yebo. Uma ngithi sawubona wena uthi yebo, sawubona yebo, sawubona yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ungubani? Ngingizuri. Uphumaphi? Esikoleni. Uma ngithi unjani, uthi ngiyaphila. Unjani? Ngiyaphila. Unjani? Ngiyaphila. Uma ngithi unjani, uthi ngiyaphila. Unjani? Ngiyaphila. Sawubona yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ungubani? Ngiyushoni. Hamba kahle, Sala kahle. uma ngithi hamba kahle, wena uthi sala kahle. Hamba kahle, Sala kahle. hamba kahle. Sala kahle. Uma ngithi hamba kahle, wena uthi sala kahle. Hamba kahle. Sala kahle. Uma ngithi sawubona, wena uthi yebo. Sawubona Yebo. sawubona Yebo. Uma ngithi hamba kahle, wena uthi sala kahle. Hamba kahle, Sala kahle. Hello, kids! Today, we're going to learn numbers. Yeah. Okay. One bright sun. Two white clouds. Three big trees. Four small branches. Five mommy birds. Six egg nests. Seven little birds. 8 birds. 9 birds. 10 little birds. 10 little birds. 10 little birds. 10 little birds. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 little birds. 10 little birds. 10 little birds. 10 little birds. How many? Number help us count. How many? Number help us count. Numbers help us count. How many are there? 1 2 3 4 5
bantwana, namhlanje sizofunda izinombolo. Yebo. Singaqala na? Yebo. Kunye, kunye, ilanga elilodwa. Kubili, kubili, amafu amabili. Kuthathu, kuthathu, zihlahla ezintathu. Kune, kune, amagajamane. Kuhlanu, kuhlanu, zinyoni ezinhlanu. Isithupha, isithupha, zidleke ziyisithupha. Sikhombisa, sikhombisa, maphupha isikhombisa. Sishagalombili, sishagalolunye. Ishumi, ishumi, amaphupha ishumi. Ishumi, ishumi, amaphupha ishumi. Ishumi, ishumi, amaphupha ishumi. Ishumi, ishumi, amaphupha ishumi. Kunye, kubili, kuthathu nekuhlanu. Isithupha, sikhombisa, isishagalombili, isishagalolunye. Ishumi, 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 amaphupha ishumi. Ishumi, ishumi, amaphupha ishumi. Ishumi, ishumi, amaphupha ishumi. Ishumi, ishumi, amaphupha ishumi. Fundana, fundana, funda izinombolo. Fundana, fundana, funda izinombolo. Fundani nibale, nibale. Zinganganani? Kunye, kubili, kuthathu, kune, kuhlanu. I'm a kip kip man is coming. Oh, do you know I'm a kip kip man? I'm a kip kip man. I'm a kip kip man. Do you know I'm a kip kip man who lives in Soweto? Yes, I know I'm a kip kip man. I'm a kip kip man. I'm a kip kip man. Yes, I know I'm a kip kip man who lives in Soweto. Do you know the skipping game? The skipping game. The skipping game. Do you know the skipping game we played in Soweto? Yes, I know the skipping game. The skipping game. The skipping game. Yes, I know the skipping game I played with my friends. Strawberry, Chocolate. banana, Get your yummy ice cream here. Oh, do you know the ice cream van? The ice cream man. The ice cream van. Do you know the ice cream van that comes to Soweto? Yes, I know the ice cream van. The ice cream man. The ice cream van. Yes, I know the ice cream van that comes to Soweto. Oh, do you know I'm a kip kip man? I'm a kip kip man. I'm a kip kip man. Do you know I'm a kip kip man who lives in Soweto? Yes, I know I'm a kip kip man. I'm a kip kip man. I'm a kip kip man. Yes, I know I'm a kip kip man who lives in Soweto. I'm a kip kip man is coming. Oh, do you know I'm a kip kip man? I'm a kip kip man. I'm a kip kip man. Do you know I'm a kip kip man who lives in Soweto? uyamazi umalume wama kip kip wama kip kip wa. Uyamazi umalume ohlala eSoweto. Uyamazi umalume wama kip kip wama kip kip wa. Uyamazi umalume ohlala eSoweto. Do you know the skipping game? The skipping game. The skipping game. Do you know the skipping game we played in Soweto? Yes, I know the skipping game. The skipping game. The skipping game. Yes, I know the skipping game I played with my friends. Uyakwazi kudlala inqwabeshu nqwabeshu. Uyakwazi kudlala isidlala eSoweto. Ngiyayazi inqwabeshu kudlala inqwabeshu. Ngiyayazi inqwabeshu ngidlala nabangani bami.
malume, i-strawberry, ubanana noshokolete. Phuthuma sithole lo ice cream wakho, umnandi lapho. Oh, do you know the ice cream van, the ice cream man, the ice cream van? Do you know the ice cream van that comes to Soweto? Uyayazi imoto ka ice cream leno malume, uyayazi imoto efika le Soweto. Uyayazi imoto ka ice cream leno malume, uyayazi imoto efika e Soweto. Uyamazi malume wamakipwa, uyamazi malume ohlala e Soweto. Yes, I know I'm a kip man, I'm a kip man, I'm a kip man. Yes, I know I'm a kip man who lives in Soweto. Hello. How are you? Introducing Ambani digital pop-up books, the future of reading. With our augmented reality app, your child can learn 14 different languages, including Yoruba, Mandarin, Kiswahili, Afrikaans, French, isiZulu, English, and many more. Imagine the possibilities of your child's education and understanding of the world. Ambani Africa, bridging the language divide. I have a big, beautiful family. My family, my family, my big, beautiful family. My family, my family, my big, beautiful family. Father, mother, grandma and grandpa, my sister and brother, auntie and uncle, cousin and our dog. Grandpa is playing the guitar. My family, my big, beautiful family. My family, my big, beautiful family. Grandpa is playing the guitar. Grandpa is playing the guitar. Grandpa is playing the guitar. My family, my big, beautiful family. My family, my big, beautiful family. I'm proud of my family. Umdeni omkhulu futhi omuhle, umdeni wami, umdeni wami, umdeni wami omuhle, umdeni wami, umdeni wami, umdeni wami omuhle. Ubaba nomama, ugogo nomkhulu, usisi kanye nobhuti, umamncane nomalume, umzala kanye nenja yethu. Umdeni wami, umdeni wami, umdeni wami omuhle. Umdeni wami, umdeni wami, umdeni wami omuhle. Umkhulu, ushaya isiginci. Umama uyapheka, ubaba uzitiye, ugogo uyashanela. Umkhulu, ushaya isiginci. Umkhulu, ushaya isiginci. Umdeni wami, umdeni wami, umdeni wami omuhle. Umdeni wami, umdeni wami, umdeni wami omuhle. Umdeni wami. Open, shut them, give a little clap, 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 clap. Open, shut them, put them in your lap, lap,
fast, slow, loud and quiet, loud and quiet, loud, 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 quiet, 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 loud and quiet, loud and quiet, loud, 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 shh, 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 hot and cold, hot and cold, hot, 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 cold, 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 hot and cold, hot and cold, hot, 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 cold, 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 peek-a-boo, peek-a-boo, pika, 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 boo, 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 peek-a-boo, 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 peek-a-boo. Vuluvale, vuluvale, shayihlom, shayihlom, vuluvale, vuluvale, beka izandla emathangeni, beka izandla emathangeni, kakhulu kancane, kakhulu kancane, kakhulu khulu khulu, kancane ncane ncane, kakhulu kancane, kakhulu kancane, kakhulu khulu khulu, kancane ncane ncane, ngiyacela ngiceli, ngiyacela ngiceli, ngiyacela cel cel, angicel cel cel, ngiyacela ngiceli, ngiyacela ngiceli, ngiyacel cel cel, angicel cel cel, shesha kancane, shesha kancane, shesh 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 kancane, shesha kancane, shesha kancane, shesh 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 kancane, umsindo kuthule, umsindo kuthule, umsindo kuthule, umsindo kuthule, umsindo kuthule, umsindo kuthule, kuyashisa kuyabanda, kuyashisa kuyabanda, kuyashis shis shis, kuyaband band band, kuyashisa kuyabanda, kuyashisa kuyabanda, kuyashis shis shis, kuyaband band band, vela casha, vela casha, vel vel vel, cash cash cash, vela casha, vela casha, vel vel vel, cash cash cash. Insuku zesonto, insuku zesonto, ngiyathanda ukucula insuku zesonto. Usombuluko lwesibili, uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo kube yisonto. Insuku zesonto, insuku zesonto, ngiyathanda ukucula insuku zesonto. Usombuluko lwesibili, uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, uMgqibelo kube yisonto. Days of the week, days of the week, I like to sing my days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Days of the week, days of the week, I like to sing my days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Days of the week, days of the week, I like to sing my days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Usuku olumnandi kuwe, usuku olumnandi kuwe, usuku olumnandi kuwe, usuku olumnandi kuwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. How
sawubona. Unjani? Ingabe ufuna indlela egqugquzelayo yokusiza ingane yakho ibe ngumpetha wolimi? Ungabe usabheka kude. I-Ambani Africa inezincwadi eziyi-digital pop-up. Isethi yethu yezincwadi ezingu-8 zisebenza nge-augmented reality app esiza ukuvusa amagama ansuku zonke awenze aphile. Ingane yakho izokwakheka ikhono lakhe lokuxhumana kanye nokuzethemba. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. And eyes and ears. Mouth and nose. Arms, legs, chest and feet. Let's sing along, kids. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. And eyes and ears. Mouth and nose. Arms, legs, chest and feet. I love it. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. And eyes and ears. Mouth and nose. Arms, legs, chest and feet. Yay! Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. And eyes and ears. Mouth and nose. Arms, legs, chest and feet. Sing along, kids. Arms, legs, chest and feet. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Namehlo izindlebe umlomo ikhala. Ingalo umlenze isifuba nezinyawo. Wozani bangani sizocula sonke. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Namehlo izindlebe umlomo ikhala. Ingalo umlenze isifuba nezinyawo. Yebo. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Namehlo izindlebe umlomo ikhala. Ingalo umlenze isifuba nezinyawo. Ngiyawuthanda umzimba wami. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Ikhanda mahlombe amadoli zinzwane. Namehlo izindlebe umlomo ikhala. Ingalo umlenze isifuba nezinyawo. Ingalo umlenze isifuba nezinyawo. This is the way we read a book, read a book.
sparkly in the night. You make my world oh so bright. Now I'm in my blanket deep as I lay my head to sleep. Khanya khanya nkanyezi ngiyazibuza ukuthi uyini uphezulu komhlaba unjenge-diamond esibhakabhakeni. Khanya khanya nkanyezi ngiyazibuza ukuthi uyini uma uzizwa ukhathazekile izasi